Wathi ngishiya ukuthi bangizile amafoni nyamalayo ngoba ngiyaqala ukwenza lento mina. Umandoza phela lo. Abantu bahlangana into abazohlangana. Akusiyo nje, akusiyo. Kuthiwa abantu abahlangani. Noma kunjalo bayifoni phansi sikhulume njengamadoda. Oh, ufuna ukukhuluma njengamadoda. Oh my God. Sobo umuntu kanje kodwa ke akusena nosikhuluma njengamadoda. Wazi ukukhuluma dinga lapha boss. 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 Oh mama. Ukhuluma English. Ubani ke vele wena? Uba vele wena, ubani? Uba. Manje yazi ngiyabuya manje. Qhamuka umuntu vele. Angimazi nami uthatha ufuna libona igama. Oh. Now usoyethi mina Cruger. Ya, wena nami mfundi. Koma nje baqasha njani isidudla kangaka? Ha. Isidudla mina. Awusidudla.